Hayi sithi mina ngawo kuyalungiswa la. Odi. Bhade mawole. Kuphathi kulungiswa phezulu. Banene odi. Yebo. Kodwa manje utwazi. Salibonani. Siyaphila yini ba? Siyaphila. Utoboto kuleyo. Hayi ukhuluma isitonga mawole. Nani Kuphila. Kuphila Phila mizimu. Uthi uyaphila mawole. Ukhuluma isitonga mawole. Ngaba ngathi bakhuluma isitonga. Besithi silincedise ngani ta? Ukuphila imizimu. Uphila amazimu. Udinga indlu yokurenta. Kathi udinga. Isindebela usasi. Ngiyazama. Udinga yini? Udinga nganda. Udinga indlu yokurenta mawole. Kunyanda kurenta. Ngire mkati kujala busela bakulala. Udinga indawo yokurenta, uthikala ndawo yokulala mawole. Indawo yokulala. Hayi bengingezwa kuhle. Manje uzalala la. Ngiyakwazi ukulala laye mawole. Hayi thina lapha ekhaya mntana amabantu siyababukela. Asithethi umuntu. Asihlukanisi kimi lo muntu. Nimali impo kurenta. Kulwe. Uthi imalini ukurenta mawole? Hayi lokhu kuyakhuluma. Phakathi. Khuluma nje bantu. Alright banini, alright. Manje lapha esithira mngene ekhaya ugqoka ikapusi nje kuyakhipha lo. Manda dayo. Mama sisi. Kuthiwa impama ngayisheka kodwa